wonke umuntu unalo idlozi. Amadlozi abantu beseshiyana ngamandla, beseshiyana ngezinselelo. Uma umuntu funa wazi ukuthi lapho you are representing idlozi lakho, the way you speak, the way you act, represent alona. Asilazi idlozi lakho, kodwa ngokubona wena sibona abantu bakini. Ingake yazi kuthiwa wena ufana nabantu bakini abangasekho, because thina ngokubona wena sibona abantu bakini. So la uhamba khona umele bona uma unqoba akunqobi wena, kusuke kunqoba abantu bakini abalala. Uma uhlaselwa yonke impi spiritual, uma uhlaselwa akuhlaselwa wena as a person, kusuke kuhlaselwa spirituality sakho. Uma wena ufuna ukunqoba, usukulekelela spirituality sakho, because isona esikulwelayo. Ingakho mawuvuka ekseni uhamba ufuna usho uthi nina bakithi hambani nami, bayazi vele ukuthi bazohamba nawe, kodwa just nje ukubakhumbuza nokuba acknowledge ukuthi uyazi ukuthi babalekile. Kufana nomuntu azi kahle ukuthi niyathandana, kodwa ukuthi kuyena I love you, hayi ukuthi akazi ukuthi uyamthanda, kodwa the moment uthi I love you, leyo nto kuyena ifike ithola indawo enhlizweni. Kufana nomuntu azi ukuthi uyamthanda, kodwa mawungasamkhumbuzi ukuthi nje I love you, I love you, thosa umkhumbuzi. Ungamkhumbuzi kwakho leyo nto ikhona into eyishiya enhlizweni ukuthi ngaba uyangithanda kodwa akasenandaba. Ingakho noma kuthiwa mhlambe kuthiwa unikwa into yokuchela, mhlambe seyikhona umuthi uhamba nemoya onikezwe yona, ngenkathi uchela ukhuluma uthi gadani ke lapha amadoda amakhulu, gadani ilwani nani, lapho usukukhuluma nemimoya iyazi vele ukuthi kuthiwe ayizokugada, kodwa for the fact ukuthi usuyasho nangomlomo wakho isho ukuthi nawe uyavuma and uyazibophezela ukuthi nawe uyasho. Kufana noma kuthiwa kukhishwa ilwane emzini wakho, sekuthiwa zizokhishwa, uma engakasho umnikazi wendlu noma wendawo ukuthi phumani, lo zoyikhipha ngeke azayikhiphe, ngoba uzothi uyayikhipha lo zithi hayi thina safa kwa uma, thina safa kwa ubaba, sesaba likhaya. Kufuna kuze kusho umuntu walekhaya athi phumani angisanidingi, kuyimali ozokulekelela, kuba lula kuyena ukuthi azikhiphe noma engayiphi indlela. Kodwa makuzokhuluma nje umuntu ozokusiza bathula balekhaya balokhu nje bethuli, kufuna kusho bona noma kuthiwa kufika isikhathi la kuthiwa uya kokugeza emfuleni noma kuphi noma kuphi, ma usuthi wena ngithi sukani kulomzimba, lapho uyakhomanda, ziyazi vele ukuthi njengoba uzela uzoyisusa. Kodwa ma usuthi ngithi sukani angisanifuni, phumani manje kumina, mphani nemahlathini, mphani nemgedeni, akuyona indawo yenu le, lapho usuke sewukhomanda. Ngithi ngicacise lento because abanye abantu bavele benze ama minor mistakes. Kufana noma kuthiwa umuntu mhlambe let's say kuzo setshenzwe ikhaya lakho ukuthi libe kunqotshwe kuleli khaya, ngeke lunge indlela ezosetshenzwa ngayo ekhaya lakho uma kukhona umuntu oyedwa nje obopha inhliziyo. Ingakho ngokomthetho uma ngabe ufuna usizo lekhaya lakho, kumele abantu okuyibona bona balekhaya kumele bonke bavume ukuthi hayi sidinga usizo lekhaya. Uma kuubaba nomama, ubaba kumele bavumelane nomama ukuthi siyalidinga usizo la. Kodwa uma kuubaba ozothi hayi ngilungisa into zami mina ngiyamcross umama, kodwa uzomcross umama uhamba ugeze ukwenze konke, kodwa egcineni uzobuyela ekhaya. And uma kusetshenzwa, bayazi abantu esisebenza ngabo ngomakhandakhanda oil, kufike kusetshenzwe wena le damini nasetsheni ngomakhandakhanda oil, kuphindwe futhi kube khona indlela ozothi mawufika ekhaya kuphinde kusetshenzwe ikhaya. Ngoba yindaba, ngoba into ehlala kuwena ilwe nawe iyaphinda futhi ithole iphunga lasekhaya, bese ithilwa nawe iphinde igange ngezingane, ithilwa nawe iphinde ibulala imoto, ithilwa nawe iphinde igijime phezulu kwezindlu qaqa, ithi ilwa nawe iphinde futhi uzwe kuvuleka impompi, ithilwa nawe uphinde futhi uzwe ucindezeleke ebusuku. Uzuxakeke wena, yini ngixabane njalo nomuntu wami?
akuqali ngokuxabana kwenu, kuqala ngokuthi kunemimoya vele khona la ngaphakathi endlini egangayo. Ngabe ihamba phezulu kwezindlu, ngabe ithinta icapha sangqongqoza, ngabe ivula amanzi, ngabe khona omunye wenu elala naye, ngabe mhlambe icashe egumbini lengane, ngokuthi khona lemimoya izokwazi ukuniqhatha-ke. Uma nifuna ukuyihlula lemimoya, ifuna nini enihleli ngaphakathi nibe moya munye, kakhulukazi abazali. Uma abazali bemoya munye abaqinisekisa ukuthi ayikho ingane izophuma eceleni, ngoba once kwana umuntu ophuma eceleni vele isuke lento umoya omubi, ivele isuke lento esilwane iye kocasha kuloyo muntu. Angiphathi makuthiwa khona umuntu odaka utshwala bese edakiwe kulomuzi avele yise, kusuka sinje ngoba sinjalo isilwane siyocasha kuyena. Uyohamba uzube mfushane nabazali nithi namba nilahle isilwane, kodwa senzeni sona niyosilahla nina kanti vele sicashile kunina. Sicashe kuphi? Sicashe lapha kulomuntu lo enganeni yenu le engayizwa, le ngane engafuna ukunilalela. Lento ifana noma kuthiwa indoda nomfazi. Normally uma uyindoda uyamdinga unkosikazi. Uma unkosikazi uyayidinga indoda. Ngisho noma ungathi unemali engakanani futhi sekho yokhohlisa abanye izophela leyo mali yakho. Uma ngabe uzothi wena uyiwena, niyadingana ngoba amandla endoda acasha ngapha kunkosikazi. Amandla onkosikazi acasha ngapha endodeni. Lento iyaphambana ithi ukuze umuntu othi uzodila nami King Bhaka engiqonde direct akakwazi ukunqoba mina, ngoba amandla lawa awafuna ukwanqoba nalawa awamemeza ezintweni zakhe awacashile kum, acashe la kumngamo. Uma ngabe usahlala nabazali ungenankosikazi, amandla akho aqasha kubazali bakho. Ingakho uthanda ifuna ukwazi ukubalalela abazali bakho, amandla akho acashe kubona. Uma sewufika isikhathi sokuganwa, ifuna wena nomngakho nibe nokuzwana, ngoba amandla endoda acasha ngapha awalu. Ingakho mabexabana kufika isigaba ukuthi bayaxabana noma sebeyadivorce. Once baxabana abantu athanayo kwafika isigaba sokudivorce, izinto ishona phansi. Yini ishone phansi? Ingoba amandla lo abecashe ngapha, awalo abecashe ngapha. Njengoba bexabana manje, amandla bo enzani asedonsela emuva. Imfihlakalo le nginitshela yona, imfihlakalo. Ingakho nangesikhathi kusaliwa izimpi thina esikhulele emakhaya, kwakuthi insizwa mangabe seziphumile ziyempini, asala amakhosikazi. Amanye ayazahlanakazela into zokugqoka ethandaza ukuthi amadodawo awabuye empini, okusho ukuthi ingilosi egade lamadoda ilapha ya. Kodwa uma uzoya empini ushiya uxabene nomngakho, ama-chances ongabuye empini maningi. Uma uzosuka ungene emotweni usuku uye emsebenzini ushiye endlini uxabene nomngakho, lamandla akumkakho ayadunguzela, uzofika ube nenkinga emsebenzini, uyohamba uzobe mfushane. Lokuthiwa ushawa idlozi lakho kanti akuselona idlozi lakho, usushawa amandla acashe ngapha kunkosikazi because awuzwani naye. Ngethi izwayo empilweni yendoda bekwakhona ungazwani nokubambisana nomuntu wakhona wayo, impilo ishona phansi. Uyathanda noma uthandi? Buza noma ubani, ngishabelungu baba. That is why abanye they even go through lokuzali depression uma sishube ngempela, because amandla akho manje anteke ngoba acashe kuloya muntu, and loya muntu loya anizweni. Shuthi ugoloza nento yakho manje, unamandla akho manje wabeke lapha, unamandla akho. Ingakho uma ngabe ufuna ukubonisana, kuthiwe bonisanani nomuntu wakho, ngoba manje nibonisana, idlozi lakhe ligade wena, idlozi lakho ligade yena. Into eba kanjalo nje. Ingakho omunye ukwazi ukuhamba kade unentombi uthi wafika endlini akutshele athi hayi wena ngiyakubona wena awukho msulu. Uxakeke utshene ubani kwenzekeni athi awukho msulu. Ugonoze nje ubala. Emva kalokho usuke zibhede izinto. Ngoba yindaba uthandana nomuntu ukuzwa kwakhe kuphezulu. Yabo ukuzwa kwakhe, indlela yokuxhumana kwakhe nemimoya
iphezulu ngoba ukhiye ukuxhumana. Chamini ukingibhaka baba ngoba umthetho ufuna kumhlonipha umuntu othandana naye. Ufuna umhloniphe kodwa futhi ungavumi mayisekujwayela kabi. Ngavuma ukujwayela bese kujwayela kabi ungayivumi lonto. Kodwa mina sahloniphana nje umhloniphi impela. Kodwa bese kujwayela kabi shaya ibala. And ipower iyacasha ipower. Ipower nje iyafihlwa ipower. Ipower ikonto ngihamba utshela abantu ukuthi hayi nansi ipower yami. Ipower iyafihlwa. Kufana nomphethe isibhamu. Isibhamu siyipower. Siyafihlwa isibhamu. Kufana nomphethe imali. Imali power iyafihlwa imali. Ngeke uhambe nje imali uhamba uthi niki nansi imali ngiyayibona niki. Imali iyafihlwa ngaphandle mawizidididike ungakhamba uyiveza yonke indlela bakubamba inkunzi okapa uphinde ucwala. Imali iyafihlwa nje imali. Ipower iyafihlwa. Ingakho uNkulunkulu engabonakala ngoba uyini uNkulunkulu uyipower. Ipower iyafihla ipower. Uyacabanga mangathiwa abantu bayawazi amandla akho ukuthi angakanani acashe kanjani ukuthi zingakwenzani izitha zakho. Izitha zakho kufanele ziwazi amandla akho ukuthi acashe ngakuphi. Kufanele ziwazi amandla akho. Power iyafihlwa. Hayi lento le mhlawumbe ziwazi zinyoni la. Hayi singazi lutho. Ikho lonto. Power iyafihla baba, then you confuse the enemy. Bayibuza ukuthi amandla amangaka uwathathaphi. Funa beke bayibuza abantu bethi amandla amangaka uwathathaphi. Babuya abanye imali engaka uyithathaphi. Babuya abanye unkosikazi powerful kanjena wamthola kanjani. Ipower iyafihlwa. Awakuvezela wonke umuntu ipower. Ngoba the moment uyaphezulu amadlozi abanye abantu awathanda ukubona uyaphezulu. Ngoba wona wazi ukuthi kufunekeze kanjani. Musa ke wena. Hamba usho nje uveza yonke into kade uhlabile sewufaka iziphandla zezingaka ufuna kubone ngisho inyoni ukuthi amandla kasekuhlabeni. Ubone ngisho impatha sugaxa iziphandla zingaka uhlonye kuswe umuntu angazili utho ngisho umuntu ayisidididi useyabona ukuthi amandla lo asekuhlabeni. Uyabona ngase athi behlabile. Mase siphazamisa umcimbi wakhe noma sintshontshe noma ithambo. Ntshontshe noma ithambo sabe silisebenze. Sintshontshe noma inyongo sabe sisebenze. Sicaphune noma igazi sabe sisebenze noma ngenge lomcimbi kuvele kusuka umsindo nje. Ungaphazamiseka umsebenzi wakhe. Mawuphazamisekile amandla akhe azophazamiseka. Wena usukhombisa inyoni ukuthi amandla angakuphi. Khombisa ukuthi amandla angakuphi amandla. Hayi amandla akumfundisi wami awuleke umemeza ukuthi akumfundisi wami amandla izitha zakho zizogijima kule nyoni oloke uyipraise zigijime nje zifike zivale ngani awuyenzi lonto le ayenzi lonto amandla yafihlwa amandla shebe ngabe kuhlohlile umfundisi wakho wathi ngishayiseni marketing bantu abami gqokani izikipa zami gqokani igqoko zami imarketing leyo ke nimakethe umfundisi uyena unamandla ke lapho kodwa nje masikhuluma ngawe amandla yafihlwa that is the reason why mina namanje akekho umuntu obake wabona makhanda oil la soze ngawuveza futhi ngoba yini ipower enkulu makhanda oil waziwe umuntu osenawo ngakho that is why umuntu bengeke ba understand ukuthi why ngavula idamu lo nginweba ukwazi kwami nokunderstanda amandla asemanzini ukuthi makhulu kangakanani amandla yafihla manje futhi bayeka abantu baqagele athi qaki aqagele umuntu kodwa ngabi nayo isho nawe la ukhona mfethu ungavezele ididida amandla akho uthi ngakuphi ididida zikufuni mawuphumelele asikufuni umakethwa uzumakethwe ngisho yilo umuntu ocabanga ukuthi uyakusupport mawusuphumelele ayihlekisa ubala uthe unyanyavu lemoto ngiyakubongela uhlungu umhlathi akuvuma usho akuvuma umhlathi usho lonto kodwa uyayisho uxabane no partner wakho powerful afike umuntu akade aba nomona athi awukodwa ngeke bengabe umuntu esifazana nje iba independent ungaloku uthembele emadodeni funa ube independent uzame uba independent bese uqhashaza wena wonke amadoda akho emhlabeni angithi usu free phela manje usu independent ile iyaxhaphaza ile icela ucansi ile icela ucansi ubhekele enye icela ucansi ubhekele usuwenziwe isilima ke manje usuwaba ubhambabala uwaba usine kubala na wonke umuntu ngoba uthi independent
Ubhambabala manje sombulela nawo wonke umuntu ke manje ngoba empilweni kufuneka abe khona umuntu okwazi ukukhuza empilweni kufuneka abe khona umuntu okwazi ukumsaba ukuthi ngeke ngikwenze ukuthi ngoba kuzothiwani uyabona banga emhlabeni ungasasabi umuntu ungaboniswa umuntu oyibo ungasakhuzeki akakho umuntu ozokukhuza wena akekho umuntu nje osabayo ukuthi hayi mase khulume lo angiyeke lento ingako ubona abanye abantu kuma social media behamba half naked is because abasabe umuntu bathi ba independent bedaba impilweni kuyadingwana mawusangaphansi kwabazali saba abazali bakho hlonipha isithunzi sabazali mawusuphumile kubazali waya kogana hlonipha umyeni wakho hlonipha unkosikazi wakho yes hlonipha abantu lapha kodwa mawusuthi mina angisafune ukutshelwa winja mawusafuna ukutshelwa lutho uzobola uhamba la emgwaqweni uzovutha uhamba uye ngala ugcina ungasazi uyapi uzovutha uhamba wonke umuntu okubonako nje uzobe ehalela ukulala nawe because uyinto elahlile ikho lonto athi umuntu hayi mina angisafune ndoda hayi mina angisafune umfazi unamanga ufuna ukunyonyobela abafazi babantu namanga angisafune ndoda mina angisafune ndoda unamanga usanengqinamba khona lemqondweni noma uyanyonyoba unyonyobela oBenten noma usane challenge lemqondweni tshola mina ukungipha Thenje hayi ake ngithatha ithuba nje le sike sikhulumeni lento phela kubuye funa sithi masikhuluma sibuye sifaka u7 sibuye sikhulume kahle sibuye siqinise ngoba njengamanje abana abangabe kuza lensebenzo enkulu yango 1 November kuyashuba bakuza le funa qinwe nje ngempela nawe lapho ukhona ekhaya qina ngoba ziningi ifungufungu ezikufunayo baningi abantu ababethi ngeke ushaye lonyaka u2025 usaphila nakho uyaphila sebethina abanye bathi hayi kodwa ngeke uzophele hey awuphele lo nyaka uphila awuphele ufuna ukubona izothinda ezinja ezayithenga uzophela unyaka ufuna ukuyibona izothinda ezinja no 2026 futhi awuphinde uphele babetheni ngeke uphinde ube nemali baba ake ulungise manje imimoya lentshontsha imali kuwena ake ube ne drive yabona ukuthi uyasave bese uyayilanda bese uyasave uvusa umuzi ake kuthuka abantu kwakuthiwe umuzi wakini noma wakho ngeke usawuvusa ake uvesane baba ushaya double story izinyanya inyoni zigcwale babetheni ngeke uyishintshe imoto ake uvele uyishintshe nje babethe izingane zakho ngeke isagana hayi ake ivele igana fika nazo lapha edameni mhla ka1 November noma ufike ngama Saturdays ngisuke ngisebenza kusetshenziswa ake ivele igane nje bese siyabona ukuthi abantu bazothini ngoba into ebalulekile ifana nami nje mangathuba khona impatha ethi hayi ngiyamthakatha uKing Bhaka fusek try me akho umuntu akathakatha mina try me hayi labantu abavela athi umuntu hey hayi mina athi umuntu angithakatheki uthi uyambheka kodwa nje uyambona lo muntu lo ukuthakathekile lo muntu uthi mphela ukuthakathekile lo muntu akhuluma kulo umuntu uthi abheke into zakhe zizoshona phansi baba asisho ukuthi into zakho azinyuke ngesivinini yangizwa ngithini kodwa ngithi okuncane nje ukunyuka ukuthi kushi achievement impilo lwela ukuya phambili noma ungaya phambili kancane kangakanani ungavumi ukuthi ime nokuthi ihlehle ngayivumi lonto lwela ukuthi noma yigxathu encane igxathu unjegxa yes noma ungathenga uzime into odwa nama blocks awu5 uwabeke egcekeni igxathu le kuphela isonto uphinde uadd ama blocks awu3 ondaba bayakubona ukuthi nanka ama blocks ayeza igxathu lelo lama blocks azogcina e1000 usuyaphuma 1 room shaphuma 1 room ungasho ukuthi uyoze uthenga ama blocks a1000 kanye akufanwa kodwa bese wasithatha isinqumo sokuthi ake ngithenga ama blocks awu3 ngalo 100 rand kuphela
kuphele mhlambe 3 days ake ngiphinde futhi ngithenga amanye uwabuke nje ama-blocks uku-enjoy ukubuka ama-blocks akho athengwe uwe ngemali yakho cash awu-5 uyabona ukubuka ama-blocks awu-5 akho owase cash bese ubuka nesaka likasimende ukuthi naka ama-blocks naku usimende ngiyakutshela uyongibonga ngelinye ilanga ungalindi ukuthi uzothenga usimende aba 100 ngoba zongathengeki kufana njengemoto mangathiwa yikho lento yokuthi u-apply i-finance for imoto ngaba abantu abaningi abayi-drive imoto kodwa umuntu uthini uthi ngoba ngine-pay slip yabo igama lami li-right awuthi-ke ngizame nje uku-applya athi ivele approve abe nemoto bese thini hayi ngiziholela mhlawumbe u-15,000 awuthi ngikukhokhe lo 5,000 we-installment athi yabona ukancane kancane lokho kodwa kuthiwa sibotha unani nasema-blocksini nakwenjani uyongibonga lethi mina uyongibonga lethi noma yini empilweni oyenzayo understand ukuthi uma ungayiqala kancane kancane izogcina ikhulile yeba kokwazi ukukhula umuntu into ongayiboni ikhula nini uyibona seyikhulile nje umuntu kokwazi ukukhula umuntu empilweni usungahlula ukukhulisana ke manje wena umnotho wakho usungahlula ukukhulisa indlu yakho kokwazi ukukhula umuntu ukwazi ukukhula unwele uligadile uthi ufuna ulibona likhula awuliboni likhula ulibona selikhulile awube zingaka manje sesingaka manje show me looking back ngithanda uri 1 November 2025 zonke indlela zemidi ilof ngisazoqhamuka ke nama details kahle ngisalinde kahle nami information isigodlweni yabo phela siya consult thina sifele nje singquzulwa abantu bahamba nezinkinga ezinkulu kodwa ngineshow yayo ngizobe ngihlabe nenkomo engineshow yayo futhi abafikile ngeke baze bayisona bobuya benamandla sidlala futhi kule game kunwetshwa yonke into kunwetshwa umuzi kunwetshwa idamu kunwetshwa ama-parking kunwetshwa amandla kunwetshwa ngisho uthingo lenkosazana last year kwezo lodwa this year izobe siphambana kanje mase kusukela i-event ngiyonishuthela abaningi nje mase lukhona ngivele ngithi bukani ngivele ngibe live ngithi nanto vele iphambane zithi thingo lenkosazana uzobona sidlala phela thina sidlala ngibabona abantu ucabanga ukuthi kuyadlalwa kudlalwa into emnandi ukuthi abantu ngibakhonze hure and siyacela futhi nabaholi bezwe kungadlalwa ngabantu kuze kubonakala siyayibuka lento le yama dockets siyayibuka le yama dockets afike asuswa kule team le ebedila nosopolitiki ebedila nokubulawa kosopolitiki asuswa ayiswa ku-national afika staka siyayibona futhi ibhidani yakhona siyayibona ibhidani abantu abazona ingane and akufanele abantu benze ilima baze babone ngoba la bedinwa khona kuyanyiwa la bedinwa khona uma kunecala elikhona kuvula icase kube ne-docket kuboshwa umuntu. Can you imagine mangathiwa wenza icala bese kuthiwa hayi ke ngoba khona abakusolayo ukuthi wenza icala hayi ke akube ne-commission angama ngama-commission mangathiwa lento yokubopha isenzeki sekuvele kuthiwa kube ne-commission makuthiwa wenza icala wena hayi khona othe kunabantu lana ababulela abantu nani ake kwenziwe i-commission sithole lezi insolo ezishiwoyo ngokuthi usibani wabulala abantu baba i-investigation into efunakala angiphathi makuthiwa icase yavulwa siyabuka nje kodwa siyabuka into engisho yabantu abazonile lento yama commission izohamba icike leyama commission ngoba kunomthetho okhonela uku-investigator if kunama matters akho awuyenzi into ekuzothi masiyenziwa womunye ingenzeki uma kuukuthi sekumele kube nomthetho manje owokuthi makukhona ama allegations akhona akuvula i-commission awume lo mthetho ukuthi manje sekusetshenzwa ngama commission
kodwa nje as far as I know ukuthi once kwaba nama allegations athi kunobugebengu ufuna kuvula icase makuvula icase mase kwenziwa investigation mase kuboshwa umuntu mayisiye court icase icourt yo decide lo muntu oboshiwe uyazi noma akazi yini finish siyabuka kodwa ngithi sibona siyabuka mase siyathola sithula futhi ngamabomu kodwa hayi ukuthi asiboni hayi asiboni hayi ukuthi asiboni akufanele umuntu bese emandleni asebenzisa amandla akhe wrong siyabuka into ebuye ihluphile yepolitiki ngopolitiki idlalwe iziphume esipolweni inamba yami 0798130260 papayini mangithinta lezi indaba nje zoma docket kuyanyanya but ake sibukeni